Kuloku uDokotela sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina ngiveze kuntuthunga ukhumalo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe ukuthi usemusha like ngizophinde ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu usevele wagadla lapha no Dr. Khehlelezi kuyena lapha no baba uDokotela lapha kule video ke ka Dr. Khehlelezi trenda impela inkundleni zokuxhumana lapha kagadla khona ubaba uDokotela lapha kune jacket ke eltrenda lapha lika baba uDr. Khehlelezi la libhalo khona amagama enqalabutho lapha ke ubese vela enza ivideo lapha nesho ukuthi uyalibona leli jacket libhale wonke amagama yabantu abazi enqalabutho kodwa bona ke elakho angiliboni ke mhlambe nje ngalokuthi ngande kakhulu awuke ubambe nayi ivideo uzwele uDr. Khehlelezi esichazela yena mathupha egadla lapha kubaba uDokotela nayi ivideo. Baba uDokotela uyalibona litelo yazi lento lesithixo lesi baba uDokotela ngiyabuza uyayibona lejini unansi ijacket yabantu abamnyama baba uDokotela kwabalwa abantu uyabona lento baba uDokotela kwabalwa izinto ogabhathiya baba uDokotela igama lakho ngiliboni la ulibela ama drink uthi uyabona lokhu uphuza nompuphudo lokuthi uphuza ama drink baba uDokotela khuluma iqiniso liphi igama lakho kanti lana ngoba phela kubhalwe lana impela abantu bangempela baba uDokotela Anyathemba ngaza kwethu ukuthi uzwe lapha ukuthi italapha kanjani insizwe lapha no baba uDr. Khehlelezi mangabe italapha ezinye zenyanga lapha nokubaba uDr. ubaba uDokotela lapha ubaba ohleze ejabulile ke naye ubaba uDokotela uthe mangabe bona le video wangazibeka impela phansi waphawula othe mayiphawula waphawula kanjena. Siyabingelela siyabonga ebabudokotela babujabulile. Uyacindezela uKhehlelezi yo hayi mumbi lo mphembe we madoda lo muntu unombona nini ukuthi ngathi kahle uyinkinga manje ngomuthi uyinkinga ebandleni usezoba nenkinga nento yokuqoka uqhamuke nejacket enzima kakhulu ibhalwe bonke abantu abahlulwa isikole bhalwe bonke bamanye bathi balibhalele igama ngeke kuphela ubhale igama labadoda. Ngiyathemba wenganza kwethu uzibonela lapha ukuthi sikhala kanjani lapha enkundleni zokuxhumana mangabe kuthinta indaba ezithinta amavideo lapha nabantu akuhamba lapha bendaba ukuthi nabo isingene iyangena impela yajula lento yomtalapho mhlawumbe ke ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi hlala lapha na comment section siqede khona le ndaba ngaza kwethu ke ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bese ningilandela futhi ekhasini lami ku Facebook @redenkezo niziphathe kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.